manje mina ngenze njani ngithi ngibacocele lento ungitshela yona egcineni mama bazojaja abajajile kini ngabaniki imali yabo bebayifuna nothi ngazibhadala inkomo zakhelela lelo gama lelaka general ngifuna nje ukuconfessa lo libuyaphi so ngithi ngikuprepare at any time as in from now on ukuthi hlalwazi mangisuke ngiphumile emini or ebusuku ngithi ngihamba namajita ngisuke ngingayanga itshwaleni or ebufebeni it's just ukuthi ngisuke ngiyofuna imali manje mara cabanga bomakhelwane asikhohlwa bomakhelwane eish ngiyaphanda mina mama kuhle ngoba ngiyaconfessa ngifuna uzwe ngabantu manje mangisongitshela kanje sewuyekile sithando sami ngizoyeka wena mongathi uyangithanda Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship, brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zobampete uFloyd bringing uLebu. Let's get into it. Sanibonani babukeli, ngegama nguFloyd. Ngizela kulishule ngithi ngizofuna ukuchazisela umngami into angazazi ngami ukuthi izenze ngaphambi kwamehlo wakhe kodwa akazi lutho ngami. Eziningi ngicela ukuyitshela yena nje. Then uyozodecide. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, Zobampete uFloyd nomuntu wakhe uLebu, right? Yeah, mina ngishap. Okay, sharp. Floyd you grand. Yeah, grand maranko grand grand. Maru grand. Ngizoba grand. Oh, okay. Sisi uyazi uzuzeleni kule show yethu. Nami ngiyamangala nje. Ngimangala ama-camera nje uthi manje angazi. So vele wavuma na uthi okay ngihlalela kule camera ngizwe ukuthi kwenzakalani. Angithi ngifuna umamela ukuthi manje maybe ubaba uzina something angazi. Oh, okay. Lena it save my relationship ne mangabe kunenkinga ku relationship yenu. How long have you guys been together nizwana? 6 years. 6 years nizwana. And yonke into mnandi hamba kahle. Yeah, mina ngibona kuhamba kahle nje. Oh, okay. Hayi yonke into igrand na. Yonke into imnandi. Yeah. It's just nje ish. Kunento nje. Unovalo. Yeah, unovalo nyana ngalazi ukuthi libuya apha mara hey baleka vala. Okay, so right uthi singakuphi space uthi ukhulume nomuntu wakho ngento omziseleyo nala kule show yethu. Noma kunini. Okay, awumjolela ubhuti. Hayi, mina leyo hayi angiyenzi leyo. Ngirespect abantwana kakhulu. Oh, nabantwana? Yeah. Oh, okay, umnandi mo so ngicela umtshele ukuthi umletheleni kule show le ispace sakho ungakhuluma sami. All right kodwa. Mina sharp. Sure right. Ngi right wena. Khona lento engiphethe kabi ngaphakathi azi. Ngifuna nje ukukutshela angifuni ulokuzwa ngabantu. Yeah. Ngoba nyazi isikhathi esiningi uhlala ungekho sesipanini yabo. Banokokota abantu bafuna ugeneral wena bathi uGeneral anginayo la nginoFloyd. Yeah. Lelo gama lelaka general ngifuna nje ukuconfessa lo libuyaphi. Oh, okay. Kuze kanjani? Oh, okay. Mama mina ngizokutshela enye into mongekho angisebenzi. Mara ngihlala kufaka igross. Yeah, mina ngiyazi ukuthi uyaphuma uye emsebenzini mos. Kahle umsebenzi wami. Eish. Ngiyaphanda mina mama. Manje uyaphanda inkunzi. Yo, Jesu. Yo. Into ebuhlungu kanje. Yeah, eish. Ibuhlungu yona mama yabo. Wena njengoba uyibona ibuhlungu. Nami ngisathanda kodwa ngenza isimo. Yo. Ngoba I must provide at the end of the day. Mara noma bangathi kunzima kangakanani wayubamba inkunzi vele eish mama phela ngokushade kanje imali yakhona yo sinabantwana kanje bayakhula kanje imali enkunzi yo so nami lento le iyangidla ngoba ngisaba nje ukuthi isikhathi uzothi uthi uyaya bakutshela uzolanda indoda yakho nayi lele lapha idindilizini yo yabona ubuhlungu kanjani into so ngithi ngikuprepare at any time as in from now on ukuthi hlalwazi mangisuke ngiphumile emini or ebusuku ngithi ngihamba namajita yeah ngisuke ngingayanga itshwaleni or ebufebeni it's just ukuthi ngisuke ngiyofuna imali manje ngoba mangikhona mina ngiyapheka ngiphaka icontainer ngiyazi ukuthi uye emsebenzini mos angithi njengoba ngenza kanjalo mama bengisaba nje ukutshela ukuthi mama ungangenzela isikhaftini angisebenzi imlungu ngiyazisebenza yo so ngibone ukuthi lento le at the end of the day I have good ngokutshela
So legama la general lase Stratton. igama le gangster So mabafuna ugeneral lapha endlini bekahle zathi akuna general la. general yimo Floyd bese ke mina ngoba sengizwe ukuthi kuthiwa ufune ku general Njalo nje bafuna ugeneral. ayi mama ume kancane ugeneral wangapha next door uthana ngimbizi umakhelwane omusha angilwisi mama usomjwayele kanje ngithi hayi mama unganaki samadoda ngithi sihamba sinhluthuzana so since like umama ubambele ukuthi ugeneral wase next door so ngikhathele ukuthi ama-outhalo kankokotela afuna ugeneral umama lo kanti ugeneral angimazi in ngithi thi ngimtshele nje ukuthi ugeneral Ugeneral. yimi ugeneral kahle kahle Yo, manje abantwana bazofila kanjani mangibezwe lento le? Leyo mama ngicabanga ukuthi singaze sihlikise kubo that's why ngize ngithathe wena wedwa Mara cabanga umakhelwane. asikhohlwa bomakhelwane Yo, ekugcineni sigibela imoto ukuthi umakhelwane uyazikhalela ngithi yo. yonke into esinayo umakhelwane uyayihalela Hey mara or lento khonto nganayo yazi ibhlungu kanjani? Yo, yazi angisazi nokuthi ngizenzeni. Awazi nokuthi uthini kubhuti. Oh, cabanga abantwana esikolweni mabezwe lento le. ekugcineni Bafila kanjani ngoba bazobhulwa abantwana esikolweni? leyo ke mama ngicabanga ukuthi ngaze sifike lapho Yo, ngoba le Yes. minute bazokuza igama kageneral ukuthi what's the meaning kageneral abekho ozobhulwa wami umntana hayi mara umbulelo yazini. angeke ngikubulale sithanda sami ngoba ngiyakuthanda Yo, mama hayi mara lento mama yenzile. mama ngicela ungidede Mara ibhlungu yazini. akusiyo Ibhlungu mara lento yenzile. ngiyavuma ibhlungu kodwa kusimi impilo Manje uyasho uyantshela nokuthi nale yomshado ibuya mama lapho. mama kuhle ngoba ngiyaconfessa ngifune uzwe ngabantu Manje kwamanje mangisowuntshela kanje sewuyekile. sithando sami ngizoyeka wena mawungathi uyangithanda Manje mangathi ngiyakuthanda uzoyiyeka lento siyophila ngani? mama man I'll make a plan B Plan B uyabuyela futhi. mama angeke ngibuyele Uyenza njani? ngizovula isiphaza sama-sweet orisani kodwa ubuthina angeke ngisabuya Manje ukuphila the way besiphila ngakhona kamnandi. hayi mama-ke lapho ikhona engi-investile imali Yo, phela kubo bonke lobutsotsi engibenzayo kumele ngicabanga ukuthi esani nginabantwana ma ngingashona kumele basale bana-something manje mina ngenze njani? Ngithi ngibacocele lento ungitshela yona. ekugcineni mama bazojaja abajajile kini ngabanika imali yabo bebayifuna nothi ngazibhadala iy'nkomo zaphelela Manje ngikuthembe kanjani? mama ngazwena uthanda ukungithemba kanjani Ngoba mangingathi angisakufuni manje uzongwaza umbulali. angeke ngiyenze Ukusho into istrateni ubulali abaningi. mama mabene Eish, lapho sengiyasaba kusuke kuwumsebenzi nami angiyenzi lento ngoba ngithanda Mara lo msebenzi lo awukho right. ngiyavuma I'm sure unzima. sowubulala abantwana babantu abaningi la ngaphandle. ngicela singafiki lapho Yo. ngicela lapho ungafiki mama So ukuze uconfess awusayifunde life uyiphilayo ngithi. phela mfowethu So yiwo utshela umama la ukuthi bowenza into Ngizomtshela eso. lokho ebengikwenza kuqala Uyamuzwa thina ubhuti ngoba into kade ayenza. Uzwa mara lento le phela akangicoceli, akantsheli nokuthi ubulale bayingaki or uzontshela sesithu. Athi leya akafuna ukuyikhuluma le. Sho. Hayi mara inhliziyo yami ibhlungu yazini. Ibhlungu ukuthi utshela uye noma Ibhlungu ukuthi Ngoba yazi- mina ngiyazi ukuthi umuntu mangaphuma ekseni uye emsebenzini. bangafuna ukukhetha the way uhetheke ngakhona kwamanje sikhuluma. Yeah. So angazi uthini. Ufuna uqolo nje kuphela ukuthi uwazi uthina uyu general instead of ukuthi wena uyizwe omunye umuntu. Manje legama lizohamba kanjani? mama mame elikageneral nabo abafowethu nyoba nje ubhekani madoda from now on maniza kwami Yeah. call my name straight nithi ngifuna uFloyd Ukusho but nani nje self angisabafuni yeah ngiyayibona lento leyo. Ukusho nami abangani bakho ngisabafuni ke eJardin. mama yonke into ofuna iyenziwe kuwe Yeah. iyenzeke ngentando yakho Ngoba Uzoyenza. ukuthi ngichubeka ngiphile nawe ne ngiyenzela abantwana. mara Uyayibona mama into wena enjalo? ukuthi usazophila Angifuni ukuthi nami ngihlukanise nale ingane zakho. ngiyabonga mama Uyayibona into enjalo? Bheka, mama. Mara unilimazi. bheka mama Ngitshele iqiniso. from masuka la Yeah. yonke into stop Okay. yonke alright. into stop Hayi ngiyabonga ipromise leyo. angilethanga ukuthi kule show ngoba ngithi thinzobo mathiza ngilethe ukuthi ngiyakuthanda Mara waye ungakhulumanga nami sithu. bekunzima nyana Yo. bekunzima nyana mama Yazi ngathi ngathola necounseling nje kancane nje. Ngoba angeke ngibe right. Angifuni. Mara into right ukuthi uconfessile wakutshela ukuthi yena bokumuntu Mara onjani. lento le mara
athi akasekho phakathi lapho la kunalento le ngiyakusaba baba. mara athi akasekho lapho awumnike Yeah, isikhathi akasekho ngoba uyakhuluma manje uthi akasekho lapho bengazi nokuthi ulapho. and bengeka confess kube bekasaselapho yabona masimnike that benefit of a doubt as awubheka ukuthi ngathola ne-counselling nyana nje. yeah into ozoyithola le kodwa sithanda samtshela mina njengoba songisaba namhlanje Ngiyakusaba. angikazi ngakubeka nesandla empilweni Ukusho namaphupho wami angeke aseza kamnandi. hawu mama Ngiyayibona into enjalo. hawu mama Ay, mara I will serious. stop everything from Yo now. mara baba de ngikuthanda ngakhona ngikuthemba. Bowenzani mama Ngiyakuthanda ngiyakuthemba. mama phela Uyabona. yabona manje ujabulise yami Manje inhliziyo. nisazokuthemba. Mawuthi uyangithanda mama Yeah. ujabulise eyami Uyabona lo inhliziyo. thando loluya lokuthi umzali kuyingane zakho sikhulisa abantwana. Awu Uyayibona into enjalo. ngiyabonga nje azi ngibonga ini kuko konke legama lokuthi usangithanda mama Eish. the rest sengistopile from now on Uyanithembisa, mara. ngeke uphinde uze kokota umuntu athi uzofuna ugeneral Angisabafuni abantu. ngenxa nje ukuthi nami ngiyakuthanda that's why Manje ngikulethela amachomi wakho amashumi. angisawafuni. mama mamela Bangasaphindi. ngeke uphinde ubone umngani ozofuna ugeneral No, okay ngiyabonga ke. ozongena yilo ozofuna uFloyd Ngiyabonga ke baba. like kamampela mama La ngiyabonga ke. hayi bonge mina sithando sami No, okay. as long nje ukwazile Mara le ndaba le ingafiki abantwaneni. sithando sami Angifuni abantwana bami mangisebahamba esikolweni balimali incondo zabo. that's yabo. why ke sithando sami ngokulethela eshowini ngithi sizoyixoxa sithu Oh, okay. ngoba bekunzima ukuthi ngikuconfessele wona sihleli sithu yena Mara phela siyobonwa ilizwe lonke. mama phela Bayothini abomakhelwane. asikhohlwa bomakhelwane masingaya nabo makhelwane asikhohlwe yibo mama ngoba abomakhelwane ngeke basenzele next Uyayazi iTV njani? senze okuhle bayakhuluma senze okubi bayakhuluma so asiphile impilo yethu Eish, yazi uthando sometimes. asimnike that benefit of a doubt angisekayekile into yakhe so Yeah, mara nami uncedo ngiyalifuna. ya uzolithola uncedo uyaxolela ke bhuti hayi mama yonke into ngosithanda sami boza yami yeah bonge mina azi alright ayabheka like more than alright ke manje Eish. manje sengagijima njengengane encane njengomama Thenje ongithanda bheki okay phela nje sithandwa sami ngixolele kuzo zonke into engizenzile ngicela ngixolele noma ungazazi bengafuni vele uzuzazi kodwa ngenxa yothando that's why ngokuconfessa ukuthi mama bengenza into ekanje nekanje because of uthando uthando nje Okay, ngirespect baba. Uyazi ngiyakuthanda. ngiyazi mama nami thi ngivalela ngoba yonke into yenu ngathi right yabo oh it is what it is before it was what it was your boy M don't forget to like subscribe and share we out